ekuseni ngavuka ngahamba ngabuyela emsebenzini. Wawuphuzile impela noma mhlawumbe wozenza umuntu ophuzile? Ngangiphuzile kodwa hhayi ngaleyo ndlela. Yes. Ngangifuna naye ukuthi angabi nokuthi athi angiphinde emuva. Wazenza umuntu osephuze kakhulu? Ngoba ngafika ngahlala ekhoneni lo congress wakubo kude le nakubo. Ngathumela ingane yahamba yambiza. Yabona umuntu masiwahlukana naye 10 years. Yeah. Kunzima ukuthi ngaqhamusa ukuthi ngiyalala namhlanje manje. Okay. Ngizokubheka ngiyalala kunzima. So ngisho ngaba yilo muntu ophuzile. Then ngilale ngivuke ngihambe ngemsebenzini. Kuphela insukwana mangithi ngiyezwa ukuthi hayi kuyashisa la ngaphambili. Yabo. Ngihambe ngekudokotela, udokotela afika ngijove kungabi nankinga. Kube ngathi kuyadlula, kube ngathi kuyadama. Uhambe isikhathi eside futhi phinde kubuye. Kushisa kephi? Kushisa ngaphambili epiphini. Ikhinga. South Africa sabingelela kuphi nakuphi lapha nikhona nibele umduduzo ngomkhwanazi ovela kwenhlangano Ithuleleni Organization. Inhlangano yethu inhlangano ekhona la KwaZulu Natal, ekakhulukazi ngapha eThekwini, okuyinhlangano yokwelekelela umphakathi kulezo zinkinga abasuke beziletha kuthina beza nazo. Singeke sigcina ukuthi sibekhethe thina kuphela, siyakwazi ukusevisa abantu all over the provinces, but ke okwamanje sisashawa ikhona ukuthi silimithekile ngokwama funds nokwama assets esinawo, nokwama resources esinawo ukuthi sikwazi ukuhamba siyofika kubona abantu. Siyafisa khona ukuthi sigcina sifinyelelile kubona ngayo yonke indlela abasi-approacha ngayo, because njengoba sila kuma social network platforms sisokhuzini, ukhuzi ke lelo yonke iSouth Africa yonke bayavela abantu zona zonke indawo, but sishawe ikhona ukuthi amandla ke asinawo ukuthi sifinyele kubona. Sesiye sikhethe ukuthi mhlambe kumuntu akubo yena owehlayo eze asondele ngakuthini, nothi ngoba ukuthi asithanda ukuyakubona. Namhlanje ke sinomfowethu esizozwa udaba lakhe, esihlangane nomshana wakhe izolo wasi-approacha naye nje ephuthuma ukuthi ucela ngasasidedela sibambe nje ngesandla ngoba khona usiza ababhekene lemndenini. Usiza singalo namhlanje bafethu, abantu bayagula eSouth Africa. Abantu bayagula. Ngizokhuluma nje ngabantu base-KZN. Abantu besilo bayagula. Bayagula abantu besilo. Kubuhlungu ngoba bagula bengalitholi usizo bezama, kodwa ke usizo lingabikho. Abanye sebedlula ngisho emhlabeni. Abaningi labagula ngawe uyabona ukuthi sekunzima ngisho ukuthi ungaqagula mhlawumbe ukuthi siyoba khona nesixazululo if ukuthi ngempela uhulumeni nabanamandla abasukumi ngempela ukulekelela. Sizokhuluma nomfowethu namhlanje onesifo esimphethe la ngaphambili. Siyangethusa kade sithuswe isifo sikaNtande besimphethe, but ke lokhu namhlanje sokhuluma kuyathusa. Umuntu mayegula sekuze kwafika ngisho isikhathi sokuthi umphambili wakhe, uma ngibeka nje ngesizulu, ipipi alisekho ngendlela yagula ngayo, but usizo akalitholi. Useyile ibhedlela usizo akalitholi. Ukhona nje umuntu esilisa kodwa ke umuntu ongasanawo umphambili. Asazi ukuthi ke luzoba khona usizo, kodwa ke siyamethemba ongaboniyo ukuthi kukhona konke sisuke sikuphethe sikunikwe yena uNkulunkulu sikutwale. Uyesuke azi namhlanje ukuthi uzosithula kephi lo mthwalo nabantu abawuletha kuthina. Umfowethu sinayeke naye nje sizombingelela njengamanje asilenze ngodaba lakhe. Siyakubikela mntaba. Yebo sawubona. Siyaphila kunjani mfowethu? Hayi siyancoma njalo. Igama ngumduduzi mina. Hayi igama mina nguMoses, bangibiza uMoses umbongeni wamakhanya. Kephi makhanya? Emlazi. Emlazi. Kodwa ngokuhlala ngikachi. Okay, mfowethu umshana wakho lo sivimbe zona? Umshana wami impela. Okay mfowethu. Kasami. Yebo mfowethu. Thu uyagula mfowethu, kwenzakalani bafa? Inkinga engaba nayo lana ngahlangana nentombazane ethize. Yasathandana nayo dala ngangakabi nangane. Ngamufunya? Mhlawumbe mangicabanga kwakula ko 90 something years. Yes. 1990 something. So masithandana nayo sahlukana. Yathi ibuya le ntombazane yaba umngane kadadewethu. Mase umngane kadadewethu ngaphinda kwasuka ukuganga njengomuntu wesilisa. Kathi ake ngiyobheka ubani. Ngahamba ngayombheka. Mangiyafika yena ukukhona futhi noma ekhona ke wayesithandana nomunye umuntu nabanye abantu angazi. Inhloso yakho yini ufuna ukuyoshaya?
futhi kwakufike nje ukuthi ake ngiyoshaya kuyena. Okay, yeah. Ngahamba ngiyaya kuyena wathola ukuthi ngumuntu ophuzile ngoba ngaqale ngathi awuthi ngishaya ngoba ngumuntu oyishayelayo. Ngathi ukushaya wathi afika athola ukuthi ngiphuzile yabo sekusebusuku ngeke asangidedela ngigoduka. Wangithatha ngifaka endlini ngiyeza amanzi ageza ngadla ngalala ngenze engangifuna ukwenza. Ekuseni ngavuka ngahamba ngabuyela emsebenzini. Wawuphuzile impela noma mhlambe wozenza umuntu ophuzile? Ngangiphuzile kodwa hayi ngaleyo ndlela. Yes. Ngangifuna naye ukuthi angabi nokuthi athi angiphinde emuva. Wazenza umuntu osephuze kakhulu? Ngoba ngafika ngahlala ekhoneni lo Congress wakubo kude le nakubo. Ngathumela ingane yahamba yambiza. Yabona umuntu masiwahlukana naye 10 years. Yeah. Kunzima ukuthi ngaqhamusa ukuthi ngiyalala namhlanje manje. Okay. Ngizobheka ngiyalala kunzima. So ngisho ngaba yilo muntu ophuzile. Then ngilale ngivuke ngihambe ngemsebenzini. Kuphela insukwana mangithi ngiyezwe ukuthi hayi kuyashisa la ngaphambili. Yabo. Ngihambe ngiye kudokotela, udokotela afika ngijove kungabi nankinga. Kube ngathi kuyadlula, kube ngathi kuyadama. Uhambe isikhathi eside futhi phinde kubuye. Kushisa kephi? Kushisa ngaphambili epiphini. Ikhinga. Inkanda. Inkanda ngazi ukuthi nje ukubona mawuphathwa i-drop. Yeah. Ngazi ukuthi kune-drop ngoba ngathi manje ngiyibheka i-under inamaqonsana. Oh, okay. Ngase ngiyazibuza ukuthi kanjani shuthi yilo. Ubona umqondo wami ukuthi uyena akekho umuntu ngoba since ngilale kuyena ngahamba kuyena. Akekho umuntu esengiyengahlangana naye. Okay. Njoba uya kuyenela naye awunawo umuntu osendlala ngaso sikhathi? Leso sikhathi ukhona umuntu engithandana naye. Njengoba ubuye ngapha ke awuzange nangalapho. Angizange ngala. Mbathi. Okay. Ngabuya nje ngibeke umuntu obeyihlalela yedwa ekhaya. Alright. So ngabuya nje ngayisebenzela ngishayela itekisi. Ngibuye ngikudlalele ngivuke ekseni ngihambe ngibuye ngilalele ngivuke ekseni. Kuze kube ngihlangabezana nalenkinga. Lenkinga mangihlangabezana nayo bese ngibona ukuthi ngeke kube ikulo muntu lo engithandana naye. Lenkinga iqhamuka nalomuntu kade ngiyekuyena. Ngoba umuntu kade ngamgcina. Awukakamthinti inhlobo lo wakho? Lo wami mhlambe noma sengimthintile ngeke ngize ngisho ukuthi kodwa ngabe iqhamuka kuyena cha. Ngabe nginephutha. Hayi ihambe inkinga idambe kanjalo. Kuthi emva isikhathi iphinde ibuye. Ngiphindele kudokotela eMeyabank. Mangiphindele eMeyabank futhi njalo mangifika kuyena udokotela uthi engijova uthe suku yayivele ivuvukala inkandi ibangaka. Okay. Mayivuvukala ibangaka afika ngijova okokuqala angathi udonsa udoti. Hayi yehle angenza amaphilisi sharp. Mayedonsa uyaphuma nokudoti? Uyaphuma udoti ngathi ubofu. Okay. Hayi kube ngcono. Uthi yini udokotela? Udokotela akasho ukuthi uthi ngingcolile. Okay. Hayi la ejove khona kucaca ukuthi njoba kade efaka inaliti manje ngangazi noma wahlaba phezulu komthambo noma wahlaba phezulu kwani ngoba manje lento ayipholi La kungena khona yangena khona inaliti yangena inaliti nje njengoba lento ingapholi lento ifana ukubona manje sakhula niyingane nithi nishana isitibhile la imkhuhlane ngamaphepha kuze kushise kukhuhle kugcine kuvela isilonda nalana ke kuba njalo kuthi makuba njalo siye lesilonda sanda masanda lesilonda sidla isikhumba. Uyamtshela udokotela ukuthi hayi ulimela? Ngibuyele kuyena mangifike ngimkhombisa athi yena hayi akuyena wangijova la aphika athi mase ethi ufuna ukungijova ke seqeda sona lesifo bese ngibuka kwase kunalento ukuthi ngalina kujovana ngalento okuthiwa isandulela ngculazi ngoba sasanda kufika phela naso. So ngase ngiyanqaba ngathi lo sefuna ukungikhapheza angabe ngisajova. Ngaphuma ngaya kongena kwenye indlu wangifaka kwenye indlu ngajova omunye. Hayi ngibuye futhi ngiqhubeke. Kuukuthi sengiqhubeka njena sengithandana nomunye umuntu. Senginezingane. Yabo. Izingane zihlala koMaritzburg noma wakho zose washona. Sengithandana nomama lo enginaye lo wasekhaya. Ngoba nangi lo fike naye? Lo ngifike naye. Oh, South Africa uhamba nomama wakhe njengoba nje esina umfethu. But naye sizoba nayo mama azosilandisa nayo ukuthi kwenzakalani usiza abhekana nalo lingakanani. Ungaqhubeka mntaba?
then uthola ukuthi siyahlangana sharp grand sibe right singabi nankinga kuye iphinde futhi ivuvukale then ngiqale-ke manje ngidle futhi imbiza zesiZulu imithi yesiZulu Oh, sihamba abantu besizulu manje. ngoba kuyacaca ukuthi Akulapheki ngapha. indaba yangala akulapheki Okay. ake ngizame ngesiZulu ngizame ngaso-ke isiZulu isiZulu sifike sishaye kube ngathi iyadamba yehla induku kube ngathi lento iyaphela kodwa manje inkinga la emva kwenkanda kuneso elikhona elingaka eligrey ongazi ukuthi wena abona i-cornflower lento njengoba lento ivele la isikile la manje iya isika la inkanda isika la inkanda njengoba ngala kunaleli inxeba ngala inkanda iyasikeka njalo kuye inkanda incipheke manje yoleli inxeba lelilanda la lithi lizozama ukuhlangana nale ndawo naleli inxeba elisikekayo Okay. iyahlehla-ke manje ujwabu yabo ngoba ngizange ngise-circumcise Okay. iyahlehla ujwabu uma lihlehla ujwabu liyadleka hayi ukuthi lihlehla ngoba liyadleka Eish manje kunzima nokuclean phela makunana nejwabu. sekunzima kakhulu-ke manje yabo Yona ukubaleka kokusoka ukuthi kusize. Abasho phela manje nje belokhu livaleka ijwabu. belokhu livaleka libuye Livale lesilonda ngaphakathi futhi. lihlehla-ke manje liqale-ke manje inkanda inciphe njengoba idleka Okay. kathi idleka incipha izigcina isiyintwana engaka Idleka iyabola. iyadlavazeka nje iyaphela Phambi kwakho uyibhekile. ngathini ukuhamba kwesikhathi Ngisho khona lokho hamba insuku uyayibonza yibo. kuhamba insuku lokuhamba isikhathi Esibhedlela usaya mhlawumbe kodwa ke esibhedlela angikaze idleka nje usumngapha entweni zesiZulu. sengimngala entweni zesiZulu Eish. the ngibona ngabo ngeke kunzima ilanga aqala khona ukuthi ake ngiye esibhedlela kuthiwa i-Prince Mshini Okay. mangifika e-Prince Mshini bethi bayibuka lento bathi awuhambe ye-St Agents bangenzela incwadi ngishona e-St Agents mangifika khona bafike bayihlole lento bayibuka bathatha isicubu mabethatha isicubu sekula ko 20 something 20 something mabethatha isicubu bathi angibuye Okay. mangibuya bese bengitshela ukuthi i-cancer Yeah. bese bengitshela ukuthi i-cancer bese ngiyabuza mina ukuthi na i-cancer kanjani ngoba lento bengicathi yilu ngoba ngicathi into yesiZulu kuthiwa hayi i-cancer ngithi nika u-stage bangafuni ukusisha i-stage yabo ngithi manje yini engangisiza-ke for-ke ukusiza bathi sovele sisuse induku konke nomuzi wakho yonke into ungabi nalutho Mana mfethu. Angixolise ngamagama mhlawumbe esiZulu sikhuluma isiZulu ngane zakwethu mhlawumbe kuzaba namagama nje angathi ayaqina isiZulu ukuthi sifuna nokuthi nasiqonde nomuntu olalele ekhaya understand. Bathi bazosusa umnomzana. osusa umnumzane konke namazambane Okay. Bazosusa lonke ipipi osusa ipipi lonke konke Nenhlamvu. namazambane namasende nje konke bese bekushiya nani? bengishiya ingabi nalutho yona-ke lento yabanga ukuthi-ke nami ngigcume ngime lapha Yes. Naye Isiphi isibhedlela sisho lokho? isibhedlela bathi i-St Agents la edrobheni ngasemakethe Ngiyasibona lapha ngase-Engine Fire. Inhlamvu lezi zamasende yini babonani ukuthi befuna ukususa zona ngoba phela inkinga ngithi kusadleka inkanda ngala. Bathi yini? sidlekile Yes. sekusele induku Okay. inkandi sincane Yes. kubhizi manje kudleka induku njengoba induku idleka futhi iyakhona lapha yabo manje bona bathi bazosusa konke yabo Mana ke bethu. Zinjani inhlungu kulomzuzu? ayizangibulala Ulala ngani njengoba kusadle ngilala inkanda? ngamaphilisi sengagcina sengithenga amaphilisi adokotela komakhemesi ungadokotela anginayo kodwa ngibhizi ngiyabancenga ukuthi abangipha amaphilisi ukuthi ngikwazi ukuqeda inhlungu ngilale Okay. abazokwazi ukwakhipha ngaphandle kwencwadi kadokotela ngoba lawa amanye abakwazi ukwakhipha ingekho incwadi kadokotela Okay. Umuntu wesimame usakhona kulo mzuzu usunayo? umuntu wesimame kulo mzuzu ubesakhona Ngicabanga ukuthi vele ke akusekunzima ngisho ukuthi ungambatha naye mangabe sekudleke yonke into ngoba inhlungu zakubulala. sekunzima ukumbatha naye ngoba naye kwahamba isikhashanyana kwafika isikhathi sokuthi akahamba aye kothwasi
wayentwaseni ngoba umuntu oyisangoma wangishiya wahamba wayothwasa ngasala nezingane-ke ngathi kwasekula ko 2017 2019 2018 kanjalo. Okay, mfethu. Ngasala nezingane. Mangisala nezingane lento iyaqhubeka iyangidla. Manje sengisizwa kusini ngifune indwangu ngivale le ndawo ukuze udoti ungaphumeli ebhlukweni lento yeandeni nasebhlukweni. Okuyavuza. Ngiyavuza ngingayitholi senginuka. Ukuvuza ubomvu. Kuvuza amanzi engawaqonda ukuthi anuka kanjani ayisikhathi sini. Okay. Isiphelile inkanda. Inkanda isiphelile sekusele induku nayo isimfishane. Osekudleka nenduku manje. Isidlekile kakhulu seyimfishane. Yebo. Futhi uyayibona ukuthi ayibonanti. Ngiyayibona ukuthi iyaphela. Ish, mfethu. And njengoba iphela ngiyacabanga ukubuyela esibhedlela mangicabanga kodwa manje bathi ayikho into abangazongisiza ngayo ngaphandle Bazokujumbula. Bazongijumbula. Yabo. Ish. Lo ngiqhubeka manje sengizama ke imithi yesiZulu. Ngiqale ngitshele nabafowethu ke sisebenza nabo ke e-taxi rank ukuthi hayi bafethu nayi inkinga enginayo. Ubushela amateksi? Bengishayela amatekisi. Khona elokishini? Khona la elokishini. Ish. Inkinga yami bafethu kanje. Thiwa awuye kusibani bani. Bangilethele umuntu noma bangise khona. Kwenkathi wabona bangithathe futhi bangifaka eTaxini. Sihambe siyeke ngafika athi nanga umuntu ungasakusiza. Ngifike kuyena athi ubala lo ngishaya lento. Akekho uthi hayi Athi hayi mina ngikwazi. hamba kodokotela. Nakhona nje bashela ushiya imali. Ayikho enye indlela. Yonke indawo phela yazi iminyango ivulwa ngemali. Ziyababa futhi lezi imbesi. Kuyafiwa. Ngiqaqadola. Endlini kwami kwase kunendawo nje engasembedeni. Kugcwele imbiza zodwa. Nazo ziyakudida ukuthi ekabali. Angisazi manje ukuthi le ekabali le. Yokuchaza, yokuphuza. Khona yokuphuza. Uzophuza into yokuchaza. Khona yabo. Ngoba ngisho kofolweni ngibuya khona. Komalikazi ngibuya khona. Kombumbulu ngibuya khona. Kunhlanga zimuka nomoya. Kunhlanga simanga nomoya ko 17 ko Drobhen ko Pinetown ko Maran Hill. Bathi yini bona bekunika imbiza bathi yini bona? Bathi ilumba. Manje umuntu uvela afika athi ngizolishaya. Mana. Nansi inkinga la. Sizama nathi ukuthi phela sikhulisane nokwazi okumele iqiniso selikhulume noma kuthiwa ke siya lapha, yabo? Noma ngabe kuthiwa ke siya lapha but ke iqiniso sikwazi ukukhuluma mangabe sibhekene nesimo mhlawumbe sesibonayo ukuze ke nokuadvisor iguli zethu nabo esuke zize kuthina zinethemba lokuthi zizothola usizo. Ngiyakulento yokuthi ke umfowethu usedlekile inkanda ayisekho inkanda. Sekudleke manje umnomzana. Uma ngikunika imbiza noma whatever mabibe ngikunikeza wona. Thiwani siyanqamula noma kusazobuye imile yeninduku. Ngoba phela ngiyakulento ukuthi sine culture yethu yokwelapha ngamakhambi esintu kube khona leyo dokotela ngoba odokotela uyabona ukuthi nabo futhi bese behlulekile esibhedlela njengoba bazojumpuna nje. Angisho yabona manje na futhi asivimbe la sivele sijumpule siqhamule. Ngiyawuthanda lo mbuzo wakho futhi Mdungu. Yes baba. Ngoba nami mangifika kubona ngangifike ngibabuza ukuthi ngisazophinde ngilunge yini. Yeah. Kuthi hayi lo asingakujahi. Phela ake siqale silaphe nako ukugula. Yabona. Kuzothi masiqeda ngako ukugula bese sibona ukuthi induku senze njani. Njengoba isingaka, yabo. Angazi South Africa noma le mbuzo engizama ukubuza uyezwakala yini kanza kwethu, yabo? Ning correct, I'm trying to be corrected if mhlambe khona lapha, yabo. Ngizama ukuthi mina njengoba ngithe ngicela ukuqojamisa amagama selidlekile ipipi la, yabo? Selidlekile. Hence khona lama pipi okwakhiwa lawa athengwayo abantu besimami yabo lawe rubber ngithi, yabo, liyakhiwa ngerubber. Leli alakhe angaze ngizothiwa liyakheka leli unless mhlawumbe khona ke o plastic surgery ukuthi silakheke libuye lesimeni angithi, yabo? Uma kuukuthi sesikulesimo selidlekile ipipi ungabe zikhona inimbiza ezikwazi ukuthi ipipi zilihlumise, yabo? Ngoba phela siyazazi khona imbiza noma into kuyagcatshwa lethiwa
khulisa induku kuvuka induku la ikhule ngempela bakhona abakhulisayo sibone beshaya impela ngithi yabo ngemvonqozi ngangalento kuthiwa yini le amasaladi le yini isho nini bafethu le othi nemithenga umuntu esimama esitolo uyibheke seyibamba vele ungazi ukuthi lokhukhumba ngempela ingabe uyodliwa noma mhlawumbe yebo so ngizama ukuchecka lokho ukuthi ukuze singamislead abantu umuntu uma egula ngempela umbona umelaphi wendabuko sizokuncoma phela ukuthi nawe ukwazi ukuthi yabona ke lokho sekungaphezulu kwamandla ami yes mhlambe ngalapha ilumbo ukuthi lime kuphume ukufa but ke ipipi lizomila kanjani ukubuyela esimeni salo ngithi yabo ngoba mhlambe lokho sekudinga bona laba base yes no abelungu abazokwazi ukuthi balikale ke mhlambe balakheke ngoplastic kwalo liphelele ngoba ngeke kunawo kunzima ukuthi uhlale ungasena lipipi but unepipi yabo usuzohlala uyishinqamo nje kanje yabo kunzima hayi kunzima kakhulu manje imbi zayigcwele endlini nje kuphela zizokunqamula ilumbo kuphela ilumbo kuphela hayi kuyikho kuthiwa izokwazi ukulikhulisa ngapha bafuna ukunqamula straight ngapha esibhedlela bafuna ukunqamula straight bami nje bona ngicela ukuthi woza siyekujumbula ngeke wafika nje thina sikushaya phansi yabona manje fethu yazi kubhlungu ba wena fethu because njengamanje amathemba akho awazi afuna ukuwase ngapi but lezi zakithi lokuthe nje woza nazi imbiza sekumele imbiza sokusiza uyakhotha futhi uyakhotha uyancinda uyabhema wenza konke uyacatshwa vele uyachatha ngeke ungachathi phela manje mawuchatha mosulapho ukhanula uma uyinsizwa nsukuza kusebenza yona into ledlekayo ledlekayo uma ijeka inhlungu phela lezo inhlungu enkabi futhi enzima ngoba lama iphakamise yabo nje ngiyakumajina lezi inhlungu zakhe anti yabo ngoba lama ivuka komnomzana evuka khona esesinqame eqhugela inhlungu ziyakushaya kufana noma kuthiwa nje kuthiwa phalaza nje yes mawuphalaza nkathi ugonyuluka khona lapha donseka khona lapha i-handbrake ithi ngiyakaza kuba buhlungu kakhulu kodwa manje ayikho into ozoyenza kufuneka uphalazile yabo ake kona ke makuthiwa bazokunikeza umuthi wokugcoba noma uvuthulele esilondeni esibhedlela cha kubona laba abalapha abakithi okay yes hayi ngangibatshela straight ithi nayi ngiyasaba madoda angifuni ukuyithinta leyo ngoba le ndawo isensitive kakhulu njengoba isensitive kanje mengaba khona into ekuthiwa iyancinza ingancinza ngenze njani futhi ngingaqhamuka ekamereni phambi kwengane ngihamba kanje ngibalekiswa ukuthi iyashisa athi omunye hayi kade wona ubuhlungu wabuzo lento engiyazona azifani nalento onecabangayo nale kuphethe hamba usebenzisa ayingahambe usebenzisa phuze ngichathe fanele ngigeze ke ngifake lo muthi lo muthi ekufaka ngofake uyinsiza mangithi ngiyawufaka yeah uyashisa khona lento kuthiwa ithumbu lencane lento kuthiwa ithumbu lencane ngicabanga ukuthi isikhumba sengungumbala esithathwa yoshiswa masishisiwe bese ngalo masihlanganiswa nezinye izinto yini sifakwe esilondeni sangisiza esilondeni esinje esisila okay sasila mabe usifaka sibabhlungu kokukala ngobani kusuke kuyinxeba yabo mase usiphinda kuba ngconywana yabo manje la asifaka oqala kubhlungu kuthi hlanye kuthi iphuma unqunu yabo mawusuthi uyasiphinda ngakusasa inhlungu seyinyukele esikhona ukuthi zehlo ukukhombisa ukuthi lento kunokuthi kunciphe kuya phambili esikhombisa ukuthi lento iyashayeka iyeza hayi iyanyukela hayi ngathi nayi ngeke ngikwazi ukuthi ngingaphila ngilo ngihlala ngicobana nalento angihlale mhlambe phela 3 days ngithi nayi ake ngiphinde ngiyincame futhi ngiphinde ngiyifake ngacishe ngaphuma endlini ngenqunu ngakhala kwezwe ingane yami ngale kamereni yathi yini baba kwenze njani ngathi nemntana makholutho ngendlela engahayiza ngayo ekamereni ngahlala ngabekezela ekamereni kwaze kwayahla ngabona lezi zinto zangihlukumeza angakuba makuthiwa nje khonto yokuthiwa iyagcotshwa angisayicabangi ngematshele lento efuna uze ungathi uyacokama uyabhalansa usasho ukucokama ugijima indlu yonke
ungathi ushaya isikhalanga angazi uzoshaya isikhalanga ufuna into ezokuvuthela umoya kanje uma kunefeni uvula ifeni uma phambi kwayo kanje ngempela kunjalo ish mfethu ngoba kuthiwa uhleli phansi ayikho indlela injengoba usho ukuthi ngathi uyacabanga balance phela ngokuhlungu uma ngenyawo balance kodwa ingekho into ongayenza kukhona konke lokhu mfethu iy'nsulo zakho zinesifo sithathephi and uphi lo sisi lo njengoba wahamba woshaya kuyena akufiki nje kuyena kuyena makuwena kumina akufiki ukuthi ucabanga ukuthi yebo yabo kuye uthe usuku omunye wathi singalapha senzeni funeka sithole lo muntu angakuphuza umchamo owalala naye ukuze uthole umchamo wakhe yabo mawuthola umchamo wakhe sesobe sethi akwazi ukulapha yabo hey mangithi 1+1 ayangibatholi ngithi 1+1 ayangimtholi umuntu ngaba ngathola kuyena lesifo manake mntaka ngoba ekuqaleni nakho lisaluma ikhinga yabo ulokhu uyojova usho ukuthi inkulumo yakhe ishona ukuthi uyakhumbula ukuthi yes manje njengoba sekubonakala kangaka imemory isikhathi esihambile iminyaka yabo usephumile nje nakumina yes ukhona kodwa usabonakala njengoba umngane osisi wakho njengoba umngane osisi wami yes usabonakala ngoba ubonakale waze wagcina ebonana naye umama le nginaye uyazi ukuthi uyagula besazi ukuthi uyagula ukuthi ngiyagula kodwa manje ukuthi ngabe ngiguliswa ngase kube uyena akacabangi nami futhi bengacabangeli kuyena okay yabo lento izobuya late ngayo dadewethu athi wena lento cishe kube wayithatha yafakwa umuntu wangaphandle makuthiwa cishe ube yafakwa umuntu wangaphandle bese kuyima kubuya ke manje memory ukuthi kwalo muntu vele ngangithandana naye engithi ngayicishe ube ngayithola kuyena owangaphandle akuyena wala usisi lo usisi yena lo mngane osisi wakho lo wahamba uyidakiso wayibamba lo muntu wangaphandle wangaphandle vele yena usisi ila kwabuya khona umqondo ukuthi kambe yena sisi lo wangaphandle okay kuliphi izwe cabanga ukuthi intombi yakho mara ngongazi hey Mozambique Zimbabwe Malawi kanjalo kuliphi uthi iMalawi Mozambique ayakuyona Mozambique sokhohliwa kulungene uyaqhubeka bese uyazi bafethu khona umbuzo ngeke ngiyibuza wona yabo but ke njengamanje ngathi mhlambe ngenzeka ukuthi i-answer yawo ngiyayithola bengithi mhlambe nje besafika labafethu bangaphandle yabo 93 94 95 yabo uyibuza ukuthi lezi intombi zabo yini zingasiqomi thina but lezi zakithi odadewethu bayashesha ukuqoma labafethu bangaphandle ngithi yabo njalo impela kunamazwe nje ngithi yabo angaze ngihlangane nomuntu mina othi ujola nothi useNigeria I'm sorry mhlawumbe just to mention Nigeria ngalinganisa ngithi yabo mhlawumbe njalo waseGhana kanjalo abale South Africa ngithi yabo angazi bafethu because ukuhlangana nabo mhlawumbe ngishiye muhle yabo lezi ngoba egqoka mhlawumbe ubone ukuthi ayingaze yabo ngamthanda lo muntu esimama ukuhamba kodwa ke manje angikaze ngifice mina owakwethu ijonga la ukuthi ithandana nomuntu wangaphandle ngithi yabo ngiba ngithi ngenza mhlawumbe ukuthi impendulo sengiyayithola noma mhlawumbe izinto abasuke besuswe nazo ngale bezazi nabo ukuthi sinani mhlawumbe sikuphethe mhlawumbe sikhandwe ngakho nesicoshiwe ukuze sikwazi mhlawumbe ukuthi ke sivikele singayi ngale because sisuke mhlawumbe sizoshayeka mase ngaphandle wena ke nakho kuyasho ukuthi ubujula nomuntu wangaphandle ngiyaqala ukubona umuntu wakithi othi oke wambatha nomuntu wangaphandle yabo naye lo muntu wena mfethu ngize ngimthola ngoba bengizwana noma wakhe okay lapha eMla station yes ayithi njengoba sishaya amatekisi besirenka qala ke besifika estation sifesithulule sime silinde istimela esithina silayishe eRinyana okay sakhuphuka naso safika phezulu masifika kathina sithulule siyehlisa naso okay nixosha siyacosha futhi kanjalo uthothi emini sifike siphinde futhi sibambela khona iHambach
siyibambele khona isikhathi mhlambe uthole labo abantu abawu-10 abawu-6 Yeah. uzehlikele nabo uhambe ulayisha uphantshele phezu kwabo Ushayela local noma ushaya e-town? ngishayela local. All right, okay. So lo uma wakhe besithenga kuyena ama-chips Mhm. sithenga ugwayi sithenga umakinati yabo sifike siyidlalisele umama-ke njengomama omdala mina Yeah. thina siyingane siyintwana Nabo basemphantweni la. basemphantweni Yeah. wangaphandle Yes, sixoxele nathi Didayisele. sinqanya ilanguage Ukuthi yakhe yabe siyixoxele naye kube mnandi kuyale no-conductor vele ongiconductelayo uwumuntu onamahlaya yabo lo yeah. sihlale siyixoxelana sijwayelane futhi kuze kuhambe isikhathi kuyaba ngelinye ilanga ngithi ngiyothenga athi Morris ngithi yama athi uyambona lo ngithi yebo ma athi undodakazi wami ngithi nawo ma undodakazi wakho lo ayisho sengithole intombi-ke mina sengithole umakoti athi hayi kulungile ungamthatha yabo siyithathe lento sakujoka iye igcine yenzekile ngempela yabo Wazi mama useniyajola? umama ugcine yazi ukuthi sesiyajola ngoba ngihamba ngiyofika kwakhe ngiyomfuna ahambe ngifike ngipake itekisi thumele ingane thumele umfowabo ahamba ambize abuye eze kumina ngangena emotweni esigodini kanjalo ekuseni ngimbuyise futhi kanjalo Kumnandi nje kuhamba kahle. yabona nje kungekho inkinga njengamantombazana ase-South Africa yabo siphila nje impilo kuma futhi right noma nomfowabo bekusibara wami nje ngimbiza sibara yabo kungenankinga Hey mfethu. shuthi kwafika leso sikhathi sohamba futhi kwathiwa kwafika isikhathi sokuthi siyahlukana. Okay. Njengamanje mntakababa isimo sokusona njengamanje alisekho ipipi. Hayi alikho. Usuchama ngani mfethu? Sengikhama ngomthambo mangicabanga ngoba umkhamo uqhamuka la ofanga ngabe khona ipipi. La kufuneka limile khona. Yabona mangabe kuzodleka kudleke kuze kufike la. Yes. Makufika la kudleka la kanje. Yes. Kusala la. Ayithawo la sekunomgodi. La sekunomgodi umkhamo uma uphuma uzophuma la. Okay. Yabo. The lento esuka ihamba yavele ke manje yamilisa amathumba ke manje. Yeah. Yabo. La emasendeni umthambweni kunethumba elimilile. Amasende akhuphumela right? Ayakhuphumala abuyancipha. Ngoba akakhuphumala abe ngeke ngesibhakela. Yes. Abuyancipha futhi abuyele endaweni yawo. Lapho ngaso sikhathi inhlungu ziyangibulala. Sengingina amaphilisi nje bese ngiwathenga futhi nawo ebengazathi mengaziphuza wona ngizokwazi ukulala ngizokwazi ngisho uvuka ngihambe ngiyosebenza ngoba engasasebenzi kahle kahle mina umthetho wami ngumuntu oclean oyithandayo nguyena futhi namanje ngoba nemoto ebengihamba ngayo uyaziwa ukuthi clean no driver nama passenger bazathi ukuthi imoto kaSibanibani ngeke uzudlalele kuyona mawungabe ekubambisile kufanele wenze sure ukuthi uyibuyisa futhi clean. Yabo. Manje usomuntu ewheelchair? Sengumuntu ohlala endlini nje. Ukuthi angakayisebenzisi. Ngoba nayo ngiyithathe la ezansi yawo. Okay, ivitality? Yeah, ngayathi. So nakhona ukuze ngehlike eTexini ngangade ngithole enye imoto entsha. Okay. Okay. Mangithole le moto entsha ngiclean kuyona. Ngidlela ucricket wami sharp, print sharp, iy'ntshoti zami yabona nginama perfume abizayo anyuka kamnandi. Kodwa manje ama-passenger ayakhala ukuthi lo drive uclean. Kodwa manje kunephunga elinuka kuyena esingalazi liqhamukaphi. Uyabona lo muntu ukuthi muhle uyayithanda alright. Nje mangabe ngizwa leyo nto ukuthi hayi sekunesimo esikanje ngase ngithi angihlike ebhasini ukuze ngaze ngibe ngikhonjwa ngamehlo ngikhonjwa ngamakhanda yabo. Ngihlike ebhasini ngahlala phansi ngaqhubeka nokuyinesi ngazama imbiza manje ukuthi ayiqede lamanzi aphumayo anukayo ngayithola futhi ngathi ukuhlala nje mhlawumbe isikhathi esicishe half unyaka noma almost unyaka Ungaphuma manje amanzi? ngihleli nje ngilapha Uclean
ngizama ukuqeda lamanzi nokuthi ngibe clean isilonda nampela kube njalo ngiphinde ngibuyele futhi emgaqweni sebenze futhi ngibe right sekusuka mase ngizwe ukuthi inhlungu seziyangixaka ngase ngithi hayi angikhale phansi straight Eish, usebenza nje still iyadleka la. iyadleka le shandisi Ish mfethu. ayisekho vele induku Ayi, amajida ayazi rene. amajita awazi ukuthi Noma induku ilawa ayisekho. mbalo. awazi ukuthi induku ayisekho Nawe uyafihla amahloni Nami akhulumeke ngiyafihla, vele. kunzima ukuthi ngikhulume Wena sokubona uthuleleni manje. kunjalo nje Eish. Ayi, ngiyasebenza nawo amanye ayasho ukuthi uMorris wahamba wayonquma induku Ayi, yabona ke manje. Manje nawe sehlekisa ngawe manje. kunjalo ngiyazi nawe phela yebo. ngikhulume kanjani ngikhulume noma yini noma ngasikhathi Umuntu into engabhekene naye kulula nokuthi kulula ukuthi ajejelwe gama lijejema. ukuthi kuwukuthi yabona Wathi wayanqoma indoda mhlawumbe ufuna mhlawumbe ukushintsha ubulili. bavela athi nje ungangitsheli wena uma uyachama wena kufanele uhambe etoilet yochama njengomuntu wesifazane Mfethu. chamisa komfazi ayikho into engayikhuluma nawe Hayi, kodwa bolova. Hayi bafethu. omunye lo engathi ngithi ngiyamtshela ukuthi mfethu ningaboni ngikancane ngiye etoilet nginenkinga ekanje angikwazi ukuthi mangifuna ukuchama ngivele ngichame nje kufanele ngiphuthume wangishiya rank bengiye ngiqhamuke mina ngemoto isindiza ngithi ngingena erenki uthi othulani uqala la faka ngibambe la ama-toilet ale phambili angisezuyimisa la imoto ngizongena ngayo ngidiza ngiyoshona lapha faka ngifike ngiyimise kanje phambi komnyango we-toilet Ama-break awasekho. ama-break sengibhreke kakhulu nkathi ngiphume erenki ngifike ngahlale ngisuke la esiwasha khona iy'moto ngahlala esithi isikhathi nganyuka ngaya phezulu ecathedral fike ecathedral ngahlala esithi isikhathi nganyuka ngaye elokishini ngimlazi kathi ngiyemlazi ibhizi lento mawukuthi kufika uchamo ngubambile umchamo ngize ngiphinde ngibuye elokishini mangibuye elokishini angikwazi ukuvele ngibuye nje fanele ngiphante nkathi ngiphanta siyadedelana nezinye imoto siyajahana kwenzeka lokuya naloku ngizothi mangifike ngizwe ukuthi hayi engathi uyangicina ngeke ngikwazi ukuthi ngifike ngavele ngipake imoto ngiphume ngiqhame emva ushaya isithawa lapho. sengishaya isithawa la Okay. njengoba sengithola imoto entsha Yeah. yabo hey ngishaya imoto iziyofika eThekwini ngithulule mangingena erenk ulayini ucula ngasekugcineni shoti mina ngibhekele phambili ngifike ngiyipaka imoto ngifike ngingene ngaphakathi etoilet ngifike ngichama mangichama kufanele ngikhumule nje ibhluke yonke into ngikhiphe yonke into ngibeke phansi Uphumeke tsa. ngihlale njengomuntu wesifazane ngichama yabo mangiqeda lapho hayi ngisho ubone umuntu wesifazane mangabe sesikhathini fanele ngithathe indwangu ngifake andeni ngivale lesilonda ngihlale phansi ngiyuse i-under ibambeke i-under ithi ngci bese ngiyuse i-trunk bese ngifake ibhlu ngifase ngiphume sengingcono. Okay, asibuye la ke mfethu. Uphi lo sisi njengamanje? Lo sisi ingane yakwethu la imkhomba khona imkhomba eRichmond. Kodwa eRichmond le eThekwini Masemarisburg. La eThekwini. Okay. Manje ukuthi ayazi ukuthi ukuphi neRichmond. Uma wakhe ngazi noma wahamba naye noma sebahamba la eMlazi noma kwenzekani. Akufikanga nje ukuthi ake ngihambe ngoba bheka. Akaza vele kwenje uzogula usesa. Okay, but noma singeke simmention angazi ngathi yabo. Awumcele mfethu ngoba angazi sokwenzana nani bafethu because siyamdinga manje usisa ngithi ukuze at least mhlawumbe ezokwazi ukusinikeza umhlahlandlela ukuthi mhlawumbe ubani umuntu wayethandana naye uhanje mhlawumbe kuyophathwa ke kuleyo ndoda leyo uma ukuthi ilumbu but kakeni futhi njengoba sishutha kanje angithi sidinga ukuthi simthole angeke simthole futhi ngalishi igama lakhe yabo but at the same time futhi uma ngathi sisho igama lakhe ngazi mhlawumbe ukuthi sesiveza yena mhlawumbe ukuthi nabantu abamaziyo sebembuka kabi because umuntu esifana nakazi athi indodeni wozo uzongicupha indoda mhlawumbe lethi ilumbu umuntu efika imcuphe engazi wesifazana ngithi yabo angazi somisa kanjani noma ke mhlawumbe mfethu uwena ungakhuluma naye ungalishi igama because mayibuka mhlawumbe uzokubona yabo but ke what if mhlawumbe ukuthi akana social network but umuntu mhlawumbe ohlala naye uyena onayo
ongezokwazi ukuthi ngihleli nawe nje mfethu kanti wena ufunakalayo khona kade ngiyibuka angazi somisa kanjani sothini angazi nami ukuthi singayithini ngoba manje mazwele silikhiphe igama uyabona manje yabo sizobe isithunzi sakhe futhi yabo kodwa-ke mfethu awukhulume naye mfethu noma ungambizi ngegama ukhulume naye umcele ukuthi siyamdinga yabo akaziveze mhlawumbe mfethu yabo nansi ikhamera icela uyibheke mfethu leya ungabheki le ngicela ubheke le uyamazi wayehlala kephi esebenza kedayisa kephi yabo ngiyacela sisi manje wena ohlala ka-Asia umngani kabani wayomngani kaMafiki yes okuyena udadewethu wamakhanya ohlala ka-Asia unoma wakho wayedayisa estation edayisa ugwayi namakinati noswiti esasivama ukuthenga kuyena kuwena esahlangana nawe sabambisana nawe ngempilo kwezothando ukuthi ukuvele mhlawumbe khona into esingakwazi ukuthi sihlanganise kulesi sifo esimphethe mhlawumbe ungakwazi ukuthi uvele ube nosizo oluthize ngoba manje ayisengilaphile sengixakekile ekuphela imali kwenzeke yonke into angisenalutho sekunzima manje ukuthi ngingenze njani odokotela ngibahambile inyanga ngihambile sengikhathele even sengiye ngisho esibhedlela ngasifika esibhedlela ngafika ngaxoshwa kwathiwa ayisekho into angabe besayenza ngami isifo sesingidle kakhulu mhlawumbe ungathi mawuvela kube khona isisombululo ongaqhamuka naso esizokwazi ukuthi mhlawumbe ngingakwazi ukuthi isizakale ngicela kuwena-ke sisi uyazi ukade uthandana noMorris umbongeni wamakhanya behlala kaStambo wena waka-Asia eshayela amatekisi umngani kaMafiki siyabonga South Africa njengoba angazi singasebenzisana nofuna sithole usizo mina sengibonela likhulu nganza kwethu sengibonela likhulu nje ngale ndlela yokuthi kumina angazi imayikhi yami bese iyakhathi imiyezwakala yabona kumina bafethu sekufana ukuthi ngilengisa i-hosepipe yabo sekufana ukuthi ngilengisa i-hosepipe endlela sengithuke ngayo bafethu sengithuke ngale ndlela angiyena nami umuntu omuntu abantu besifazane mhlawumbe oshintshana hlangana nabantu besimame yabo yes khona ngiyafisa nami ukuba phela ukuthi ngumuntu wesilisa but yabona izinto esengiyibonile bafethu ayi ngisho kwalona impela yabona ukuthi ayilithi ungakulinga ufuna ukusifaka lapho ungazi kwawena khona ukuthi kunjani yabo so ungabona mhlawumbe sihlangana ukuthi masibadlalisa siyathanda ukunqola nokuthi kodwa manje angisathemi ngoba bafethu shembe yabona ukufa sekukhona mina ngibone likhulu sengibone likhulu ngenza kwesengibone likhulu mfethu uyasho ukuthi ezibhedlela sebehluka sebehlulekile bathi nekubele bakumele nocelemba nokuthi woza sekunqamule vele alisekho shuthi ke sebezonqamula amakhwahla kuphela abantu abazoyenza njengamanje ngathi ke sengiyela kona ukuthi sebengenza noma yini abayithandayo ngoba vele siphelile into seyenzekile yes bathini kodwa hayi isispreadeke kakhulu ngaphakathi yini bathini cancer cancer lesispreadeke kakhulu ngaphakathi ku-stage bani abasho futhi ukuthi ku-stage bani hlobo luni le-cancer bathini i-prostate cancer abasho iyona nami lento efike ngixake okay njengamanje mfethu uluphi usizo obona ukuthi mhlambe uyalidinga njengamanje ngoba vele induku ayisekho usizo ngibona ukuthi ngiyadinga njengamanje ukuthi ngiphole okay kuphele lento isilonda kuphelele amathumbu kuphelele isilonda ongcono ngimane kuvaleke kusale indawo ukuthi ngichame kuphela okay shuthi lento uchama ngale ndlela ebengichama ngayo anginayo inkinga yakho ngoba ngiyakwazi ukuyibamba ngize ngiyofika lapho kufanele ngifike khona okay mase ngikwazi ukuhamba ngiyacabanga ukuthi phela mawuthiwa mhlambe ke liyalapheka leli luma ungabe iluma uyaphola ikhona into engenziwa mhlambe yabo mhlambe ikhona iplastic ezofakwa mhlambe le ithungeleyo ukuzokwazi ukuthi at least umchamo uphume njengomuntu wesilisa yabo ukuyikhona ke phela ukuthi ngeke usakwazi ukuthi nawo enjoy njengomuntu wesifazane njalo besilisa kumuntu wesifazane kunjalo impela angisenandaba ke nawo konke ke lokho ngangakwazi ukuthi nje ngilapheke kuphole yona ngikwazi ukuphila ngiqhubeka nempilo wethu
umama mfethu ngiyambona nanga uhamba naye mfethu uyena osekugeza uyakwazi ukuyigeza ngiyakwazi ukuyigeza kodwa manje njengoba sengize ngafika kuleli zinga sengiyangivuka ngitotobe afika ngigeze bathroom sengiphila nempilo ukuthi ngibeka unyaka uhle kwengane ngithi cathule ize ngifike bathroom ngime uyangigeza ngicela bese ethi-ake qhubeka ngezansi ngoba ngizothi ngiyakugeza ezansi ukuthi ngiyakuthuluka yabo bafethu bese ngiyayigeza-ke ngezansi-ke ngiqede ngisukume futhi ngitotobe ngibuyele embhedeni. Appreciating umuntu wesifazane yabo ngoba ngifuna nawe obuka le video iyakhe lento engqondweni ukuzilinganise ecathulweni zakho mfethu uma umuntu wesimame uzilinganise ecathulweni zanangosisi onesibindi esingaka sokuthi ungakwazi ngempela ukubekezela simbongo sisi yokuhlala nomuntu wakho wesilisa esekulesimo akusona ehambile waya ngaphandle wabuya nokufa sekumdle kangaka yabo and kufuneke njengamanje nawe uzi-adjust ukuthi ufane nomfelokazi ufane nomfelokazi indoda iphila because akasekho ukuthi nikwazi ukuthintana ngokwase embhedeni but-ke still mfethu ame nawe kanje umama Hayi umile futhi impela umbonge mfethu uma-appreciate angiyam-appreciate kakhulu ngoba akekho ungamela mhlawumbe njengale bambalwa abantu besimame bangamela lento ngoba kuze kukhale bona osisi bami bathi thina ayi yabona ukube kuthiwa ithina bhuti sasingeke siyimele lento angithi uyabona angithi yabona lento manje ufuna umhloniphe usisi umthande njengoba umthande ngoba ukhombisa ukuthanda indlela asewe evuka ngayo nawo kwako omunye umuntu ngabe kade ahamba bakhona abantu besimama abakhethiwe nabaspecial abadalwe uNkulunkulu nenhliziyo ukuthi akwazi ukuthi noma ngabe ubuphi ubunzima akwazi ukuthwala ame abophe abhekane nabo yazi ngeke ngishaya uvalo uyabona umuntu ubona ukuthi impela yibo iminyaka ihambile nanga umuntu engaganiwe yabo ngangaleka kokugana ngithi yabo but ukuthola umuntu wesimame ozokwazi ukuthi ame nawe ngike ngiyimagine nje yabo umama usegugile yabo but-ke nawo lokho ekhale ngomakoti abantu bangathi angigana ngani amandla phela kulengane kwani yabona ilobolo liyabiza nifuni ukutshela abazali benabehlisa ilobolo bamile nje kanje wathi ufaka ikhanda nje bashaya so kumuntu usaqoqa ngifike lo uvalo ukuthi shembe uma ngathiwe ngiyagula yabona ukugula ukuthi udinga ukuthi ukugezwa yabo uma ngabe umuntu amantombazane mhlawumbe onentombi ingabe intombini zakho zikhona yini ezikuthanda ukuthi zingama nawe uma ngabe ugula ngendlela ukuthi usudinga ngisho ukuthi uphiphwe usudinga ukuthi ugezwe ingabe ziyoma yini nawe lezi izinto ezibalekile lezo ukuthi kubantu onabo othandweni bheka abantu abaspecial awazi ukuthi lo ngempela uyama nami eplane nasebini mfethu ngiyazi bazovela mhlawumbe abadinga mhlawumbe ukuthi mfethu abathi bangaliletha mhlawumbe usizo mhlawumbe ngabe olwemali ukuze mhlawumbe kuyobhekwa kuma specialist okay nazi imbiza usuyidlile imbiza zapheza zakwale mhlawumbe abakwazi mhlawumbe ukuthi bangakwazi ukulapha mhlawumbe isilonda ngicela mfethu kube kuwena ukuthi uyayishiya inamba yakho nokuthi uzicelele usizo kubona abantu base South Africa nasemhlabeni jikelele naba mfethu ngicela ukukhuluma nabo kubantu base South Africa ngiyacela ukuthi kungaba nesandla noma ungaba namandla noma ungaba nesifiso sokuthi asize noma wazi ukuthi mhlambe kukhona ngaba nemizamo yakho ngiyacela ukuthi bangilekelele bangisize kakhulu emalini ngeke ngikhulume kakhulu emalini sengilimele kakhulu embizeni nakhona futhi sengilimele kakhulu kodwa ke kubantu base South Africa ibona abangabona ukuthi bangangixhasa ngandlelani ukuze ngikwazi ukusinda noma ngibe right ngiqhubeke nempilo engiqinisa kakhulu ngiqinisa loyo ukuthi ngicela ukuthi kube khona ongakwazi makhona ongakwazi ukuthi alule isandla ngikwazi ukuphila ngikwazi ukusinda ngingajabula kakhulu
inamba yocingo mfethu uthola kuyona iyiphi? inamba engitholakala kuyona ithi 060 3984 bese kuba o5 abathathu. Iphinde mfethu. Ngiphinde futhi ithi 060 3984 bese kuba o5 abathathu. Ngicela ukuthi emphakathini wase South Africa kungakhona ongaba nosizo asize la engasiza ngakhona ngendlela angasiza ngayo. Ukuthi usiza ngayiphi indlela ke sekuba kubona kubantu bakwethu. Ngiyakubonga. South Africa niyaluzwa ke usizo lomfethu abheke nalo. Umfethu akasanawo umphambili abusekho ubudoda bakhe umnomzane akasekho phecelezi ngegama lesiZulu ipipa akasenalo linqamukile lidleke laphela yilesi sifo esimphethe ucela usizo kunoma ngabe ubani ongakwazi ukuthi athi uzolekelela ngempela. And also ngiyacela ukuthi abantu ba-understand ukuthi izinto esiziveza la kaThuleleni kuza kuthina abantu abasuke ngempela sebehlupheke kwaze kwafika ukuthi abasenalutho. Asilethi thina abantu la abasuke benemali omacaphi nakusala ukuthi nama uvela ucabanga ukuthi khona uzokuthola kubantu abasuke bekanje abantu abahluphekile thina sibheka nabo. Sinaleyo nhlanhla ukuthi uNkulunkulu usaphelele sosabela ukuthi sibheke abantu abahluphekayo abeza kuthina bezocela usizo ngoba bengenakho ngempela bangakwazi ukuthi bakwenze. So ke kunoma ngobanike mhlawumbe uthi angalapha sicela aze azi ukuthi asinamali ayikho imali ezophuma kulesi simo umfethu abhekene naso. And again buka ngisho i-wheelchair nje ahamba ngayo kade ingangena eminyango la nansi i-walking stick akuzange nibone nje bafethu ukuthi kwamina ngeke ngikwazi ngisho ukuyibamba yabo ihlephuke kanjani idla ngisho isandla iyona efakade ifakwe la ukuze akwazi ukubhalansa. Ngicela ubazela mzulu wethu akwazi ukubhalansa abeke inyawo. Yes yabo angazi ibifakwe kanjani la ifakwa ifakwe kanje yabo ukuze akwazi angithi ibe nama pedals la ukwazi ukuthi ubeke inyawo i-wheelchair ifike ke ukanje umfethu ubeke inyawo la kuyona le walking stick. Iboleke ezansi. Akanayo i-wheelchair kuthiwa iboleke la ezansi. Usho ukuthi uhamba ngayo ne-walking stick le. Sho ukuthi sinange walking stick mfethu siyacela wangazi balekelele. So ngizo i-wheelchair eyakhona la ku-building. Sicela ukuthi mhlawumbe bakwazi ukuthi ke nange wheelchair leyo donation esayithole wheelchair ingakwazi ukuthi sorry ye-walking stick. Nayo i-wheelchair mfethu uyayidinga noma uright mhlawumbe. Ya ngiyayidinga. Icele mfethu icele. Ngingathokoza kakhulu bengangipha i-wheelchair. Yes baba. Ngikwazi ukuthi mangifuna ukuhamba ngibe nendlela yokuhamba noma mangifuna ukuhlala nabantu ngikwazi ukuhlala ngingabe nje hlezi embedeni njalo ngoba angisakwazi ukuhlala sengiyinto ehlezilele embedeni. Okay bese. Ngivuka isikhathi ngiyochama mangibuya lapho ngibuyela embedeni ekuseni emini ntambama ngihleli nje embedeni ngilele ngisakwazi ukuphila ngempilo. Kanti bekungcono ukuqala bengeke ngikwazi ngisho ukucothoza akusacothozeki. Okay mfethu sesivala nje ngicela ukukhuluma nanamajida mfethu erank yabo. Ucela support nakona nakulabo because ukhona umuntu azoqhuzuka because phela ema-taxini ziyazi ukuthi namasoka yabo. Abantu abashayela ama-taxi niba amasoka isikhathi esingenayo nje ehlala eFront City yabo. Bayashayela kuyenzeka ukuthi basazogaxela nabanye nothi kusisa ukuthi mfethu uma komunye wena eqhuzukile i-support nothi ukuhlekisa ngomuntu ungakhuluma namajida. Niyazi bakhethile mfethu. Ya bakhethile wona impela. Yeah. Kuyikona ukuthi engingacela kuwona ukuthi mangabe khona bangakwazi ukuthi khona into abangaxhasa ngayo bangaxhasa la bengaxhasa khona ngoba isifundo neseluleko ongasinika bona mfethu ngamantombazane ngapha nawe unqofile nawe njengoba ubusha nje amathekisi. Nami kade ngiwumuntu obebathanda abantu besifazane ngingadlulwa isiketi. Yeah. Ngicela ukuthi nabo abafowethu manje kulesikhathi samanje kunabafowethu abafikayo abasebancane mina sengimdala ngigijima kakhulu ngesikhathi ngingakabi khona into okuthiwa ingculazi isandulela ngculazi ngoba wathi noma sifika sangasikholwa agijima nangoba sayigijimela sayingqofela. So manje la abafowethu abakhona igenge encane lefikayo ngicela ukuthi iqaphele kakhulu
iqaphele kakhulu ingagijimi ingafani nathi cela yehlisa izinga noma kuthiwa umuntu wesifazane yambona muhle kanjani yamthanda kodwa nje akuzama ukuthi ukhumbule ukuthi mina ngikusiphi isimo ukungicabanga nje obhuti omdala behlala nawe erank uthi yankele ungakhohlwa phela wena usumdala ngeke usenza nje bathi sina njengoba thina senza ngithi naye mina sengijaha ngikubambe akusafani nakuqala manje sengenye into manje yabo so bafethu ngicela nibheke niqaphele nizigade kakhulu cela nehlise kakhulu amagiya bafethu Siyabonga. umuntu aqondane nala aqondane naye abheke phambili ukuqhamuka eceleni akakhohlwa ngiyabonga bafethu. South Africa siyabonga naloku daba silidlala kuney'thebelane zakwethu siyacela kosizo kulowo ongakwazi ukuthi kulesi simo esikanje asize kusona. Kulukhuni bafethu kulukhuni abantu bayagula ngaphandle abantu bahamba baphethe izifo bengazi especially abantu besimame ngoba zonke lezi zifo ezikanje ezithulelwa kubona zingazi ingane zabantu ukuthi seyixoshiwe. Kuye kube nzima ngisho nokuthi mhlawumbe ke bakhulumeke because omunye uyayithola ukuthi naye makuwumuntu mhlawumbe oshaya la abambe la aphinde agxuma angene ngala uyakwazi mhlawumbe ukuzwa ukuthi hayi engathi abantu engidlule kubona bambe bayakhala bese phela nawe sisi uyakwazi ukuthi uyiqoqe mhlawumbe ufune usizo ngoba ngeke ungathi mawuhlehla ubheke ubone ukuthi hayi futhi ngabe sibanibani uyakwazi ukuthi acuphe nakulabo okuyibonaka benza le mgilingwane-ke uma ukuthi imgilingwane yesiZulu letha lona ukuthi bathi ey'bhedlela ikhensa noma bengasitsheli ukuthi stage bani uma phela sekunje siyacela phela qaqa leso sibopho sakho sokusiqaqeli ngoba ukuzwisa umuntu ubuhlungu kanje azayofa engazange alale ngisho nomfazi kuyintombi kungcono ngisho unkosikazi osuke lotsholiwe mhlawumbe uthi-ke lo hayi ugangile-ke akahlawuleke kumkhonyana-ke mhlawumbe azogeza umuzi ifune lowo nhlawulo wena uthatha ilumbu elikanje uhambe ulifaka kubantu besimama abangalotsheliwe ngobulala nabo inhloso kusuke kuyini noma mhlawumbe ukhuliswe ngokuthakatha na mhlawumbe yabo ukhuliswe ukuthi ukukhunkula kusegazini kwena ukuthi hamba nje ukuspreada ngoba sizogula phela kusasa uzothatha umuntu uthi ufuna ukumlobola nto uthi nelumbu uthi ingane abantu uyayibheka ukuthi ubani naye ayazi uzobhekaphi sihambe siphuzile umchamo lo kuthiwa akachame uphuza wagcina uthoyile umchamo ngagcina ngawuthulanga ngoba kwayena ngigcina ngingakamtholi baningi abanye-ke sebewushibizile umchamo angithi yabo ya baningi bafethu hayi bani hayi no siyabonga South Africa sizoba nomzuzwana-ke mhlawumbe nasike sizokuphala kwakhe umama simbonge nesibindi sakhe ukuthi akwazi ukuthi ame nomfethu sesibuyile ngane zakwethu njengoba sithe nje sizomukela-ke umama okuyena-ke umama ozwana nomfethu nangokumakhosi sesinaye umama wasekhaya umama uNgubelanga siyakubingelela ma Yebo njani siyathokoza makhosi siyaphila makhosi yebo mama uwena umama kana ubaba yebo ma yebo angiganile siyathandana sobabili ninazi ingane azange ngibe naye yaphuphuma ingane yodwa ncese sorry ma nakho umfowethu sesilandisile ngosiza abhekene nalo ubhekana kanjani ma nalo mzimba omngaka uxakeka nje ngoba phela kunzima ukulahla umuntu bothandana naye baxabene naye mosomfica sekwesimo ngabona ukuthi angimsize-ke sehla senyuka sizama amakhambi ukuthi akamsize sathola ukuthi amakhambi akamsizi kade sihamba sesiphuma ngisho emntwini naseSwazini naseMozambique sihlulekile manje nakulaba bezizwe bangasekhaya futhi la KwaZulu Natal sihlulekile bathi yini bona wakusho wapho bathi ilumbo leli kodwa akulona ilumbo lala ilumbo lale moya koMalawi manje njengoba ekanje eyibhedlela uqiqa naye ibhedlela esibhedlela saya naye bathi lesibhedlela esila eThekwini bamsika isicubu bathi wathi mayibuya kwathiwa icancer kwathiwa ufuna ukususa umuzi wakhe wanqaba wahlala-ke gule njalo enganikwanga treatment ungashongo nokuthi ku stage bani
abuya lapho uthe ngosegula kakhulu sekuyena seyicelela ukuthi akaswe esibhedlela. Masifika emshiyeni odokotela bafika bamsiza bambheka bathi ayingangabo bahluleka mase nje ngoba usegule kakhulu. Yeah. Abanalo usizo lakhe emshiyeni. Bathe mina ngicela nimise noma kuse Albert kwathiwa ngeke sisakwazi ukumse Albert ngoba uselimele kakhulu umdlavuza sosabalele yonke indawo. Kanti into bemphethe amandla ngamathumba nawo wahamba nayo lento. La kuphuma khona ithumba kudlavuka isilonda, la kuphuma khona ithumba kudlavuka isilonda. Manje ngihleli ke ngoba phela ke angiboni namuntu omsizayo ngoba yimina engiloko ngihla naye nginyuka naye. Nabantu ke endaweni bangisizeke bezombheka. Uthola ukuthi kunzima ngisho endlini. Suke songasazi ukuthi uzodlani ngoba sichitha imali phela umuntu bangabe kunikeza umuthi, umnikeza umuthi. Umnikeza imali, akunikeza umuthi, umnikeza imali, akunikeza umuthi. Phela zona ke ngoku imali ebesinazo ke manje izona eziphelile. Mina bese ngidinga ukuthi nje mangingathola umuntu ongakwazi ukumlapha lenkinga anayo. Mina sengihlulekile siyambile manje. Kunzima ngoba yimina engithweleyo, yimina engimklinayo, yimina engimgezayo. Yabo njengoba esenje akasakwazi ngisho ukuya e-toilet. Sesivele sibeke ngisho ibhakede la ngithi hayi i-toilet angizochitha. uNkulunkulu ozobona ngoba manje ngikushiya unje uzosala uhlupheka abawunakile ngisho odadewenu. Mawulahlwa yimina kusho ukuthi vele soyinto eyobolela endlini iphuma impethu. Sibonga isibindi sakho nje manje nokuhlala ukungasekho ngisho ukuthokoza othandweni. Ngiyacabanga ukuthi nabantu bakini bakhona amagama abake bawakhulume kuwena. Manje ngakhulu bewakhuluma ukuthi ngoba vele akakukhokhelanga ndithi mina hayi nami ngangigula wangisiza ngaze ngalulama. Nami angimbekezele nami mase ngiphuma kokwami ukugula mhlambe uzoba right cha asikuboni ukuba right. Mina sengicela ke usizo ke kwabanye phela abazinyanga nababaziyo ngendlela abangamsiza ngayo simbone kuphela lezilonda lelilumbo leli limphethe ngaphakathi. Ngoba manje ukuzama lelilumbo phela ngithi manje njengoba usho nawe uthi ubudoda bakhe abusekho. Hayi akusekho. Uhleli nawe usho ukuthi uyosokumukela ukuthi vele ayisekho intokozo yophinde uyithole kulo mkhakha lo. Hayi ayisekho akukho nje engophinde ngikuthole. Bese ngilwela nje impilo yakhe ukuthi akaphile. Yebo. No, ngiyacela ucele nawe kubantu base-South Africa la abanilekele kulesimo esibhekene naye sithe umpethu akacele bathi ke uyishile inamba yakhe. Noma ke inafi inamba yakhe iyanele ngeke nokuthi sishiye inamba yakho because uyena phela ogulayo whatever bafonayo bayokwazi banithule kuleya namba kodwa ke ngiyacela nawe njengembokodo emele imbokodo nesibindi nokuqhaza olubambile ukuthi ume nomuntu wakho wesilisa ningashadile kule kumzimo kanje ngicela ulicele mawusizo. Mina ngicela nje ngicela ukuthi usizo nje ngicela abantu abaziyo ngale lumbo lakhe limphethe abangisize bangilekelele. Bangilekelele ngoba angazi ukuthi ngingathini ngingathathani ngihlanganise nani. Bangilekelele nje abangakwazi ukusisiza la basisiza khona. Yebo. Ngoba nje kwayimanje nje kukhisimusi ozazi ingane bazizodlani. Imali lokuyiphumile lo muntu akasebenzi nami angisebenzi. Ngilinda ngaleso sikhathi engena lo muntu esigodlweni ngikwazi ukuthi ngithole lelo senti sithenga into ezosiphilisa endlini. Yebo. Ngabe ngicela nje abangakwazi nje ukungisiza bangisize. Kukho konke. Umakhosi uyalapha namana esigodlweni. Nami ngiyalapha ngiyazama ngisanda kuphuma nje esigodlweni. Yebo. Nami ngisengomncane osafikayo. Yebo. Ngithi unyaka ka5 lo manje ngiphumile esigodlweni. Yebo.
Kwabamfunayo kumakhosi mhlambe befuna mhlambe amathambo bathola kephi uhlala kephi ma? Ngihlala eMlazi kaJ. Okay. Ngase-office kuSibusiso Mdakana. Okay, bathi bacela umakhosi Ngubelanga. umakhosi ungubelanga. Ohlala noMorris. Yebo. Yebo. Ngoba igama elilula elakho ubaba ngoba bayazi ukuthi umuntu ebeshayela amatekisi esikhathini esiphambili. Yebo. Bamazi kanjalo. Hayi no, hayi siyabonga siyabonga nje ukukhuluma nawe, sibonga nesibindi sakho onaso, yabo. Bambalwa abantu besimama banje ngawe. Yabo. South Africa njengoba ngisho nje mina ngithukile, yabona nje. Sengayiphathile hosepipe nje sengisaba ngawe nami ukuthi abantu besimame, uNkulunkulu wami kunzima. Uyabona nje kusasa ngizobe nginomuntu wesimame osuka khona la KwaZulu-Natal, naye ubethandana nomuntu okufika wangaphandle, wamshiya nelumbo lo muntu wesilisa wangaphandle. Konakele kunzima kuwes naye isigaba sekusona kuphihlike ngale ndlela. Njengoba ngisho ukuthi nje kumina seli-hosepipe nje. Indlela esengisaba nangayo nje ngisho ukuthi idudlu ngisho ey'ntombini yabo ngoba uvele ungazi ukuthi ingane yabantu ungayibona indle nje mhlawumbe ihamba kanti awazi mhlawumbe ukuthi isukaphi. Mhlawumbe ihamba noxhaka nje ukuthi uyafika ube yigundane. Sithukile. Ngithukile nje mina ngithukile. Futhi wena ongakaboni ukuthi kwenzakani ezweni, hayi usekude ukubona. No, siyabonga South Africa, siyabonga. Siyacela-ke kulaba ngaba nosizo-ke inamba umfowethu uyishile, siyacela ukuthi bavele kanza kwethu. Siyanicela nilekelele. Nihambe nigade ngane zakwethu nijabule niyibheke. Siyabonga. Nisale kahle emakhaya.